Sonibona bafowethu, ngilana ngizokhuluma nganayo situation. So lana-ke nami ngiphostile izolo njengoba nazi ukuthi uVan Rheyn usishiyile kwi-Pirates, isingidedelile, izikhiphile iy'ndaba izolo. So abantu bavele badinwa bafowethu, badinwa. Bengithola amakhomenti akanjena-ke lapha kwi-post le kade ngiyikhiphe izolo. Nawu nje, njengoba niwabona abantu bagxeka u-coach. So mina lana I have a question, nginombuzo, yabo. Nami into engingayazi ukuthi kanti njengoba abantu begxeka u-coach, kuthiwa u-coach wade usededela ubani, wadedela ubani, wadedela ubani. Engingaku-understand ukuthi kahle kahle u-coach odedela abadlali noma i-club ededela abadlali, noma kunomuntu lo odedela abadlali lo obasayinayo waphinde abadedele futhi. Ubani kahle kahle odedela abadlali ku-club? Ngoba I don't believe ukuthi u-coach odedela abadlali, but anginayo ngazi, because abantu manje ngiyabona ukuthi bamdinelwa manje u-coach uthi udedela uVan Rheyn, yabo. So mengingakhona nje abangiphendula lapho ukuthi ubani odedela abadlali phakathi kwa-coach ne-club.